Select Africa TV ngokukhethulazo liseqopheleni uhlubudlube ekhasini eshisayo sisole zingeni phela la kusindwe ngobethole njengoba nongazi ukuthi inkunzi sematholeni dubulubadi Select Africa TV ngiyakubingelela ke mbukelo wami futhi ngiyakwamukela ohlelweni Inside My Story igama lami nginguSinenhlanhla uyazi ke ku-Inside My Story sihleze ke sikulethela abantu abazokukhulisa bakugqugqumezele ngempilo kube khona nje nanezinto oyifundayo engithemba ukuthi ke zizoshintsha impilo yakho namhlanje ke sikhuluma nensizwa uSihle Ntombela insizwa ke ike yaboshwa ngokukhula kwayo ke ebalake nezinto eziningi zokuthi ke khaya wa rejectwa kwaqhubeka waze wayithola ke seyimeni kanti ke njengamanje uyaphila futhi uyaqhubeka ke ufundisa abantu noma ke uxwayisa abantu ngezempilo sizokhuluma naye ke kodwa ke okubalekile noma ke engifisa kakhulu abantu bakwazi ngalolu daba lasihle ukuthi indlela noma ke ibackground yomuntu idlala indima enkulu empilweni yakhe asiye kuye. Okay, bengishila ukuthi ke sizokhuluma noSihle Ntombela. Sihle sawona ngiyakubikelela futhi ngiyakwamukela ku-Inside My Story. Ngingaluzwa kudaba lakho nje sikhuluma kodwa ke ake siqale la ubani uSihle Ntombela? Ngithanda ukubingelela abalaleli ababukile uhlelo. Igama nguSihle Ntombela ekhaya kusePortshepstone ezingolweni ila ngikhulele khona. Ngikenzile konke okwenziwa izingane. Ukhula nje untshontshe izinto zasekhaya imali nazo zonke lezo zinto konke nje ngikwenzile okwenziwa izingane kodwa impilo yami ishintshe after sengizofunda eThekwini. Ufundile ungwasemakhaya kahle umuntu wasemakhaya mhlawumbe mawungasibuyisela nje ekhaya uzalelwe ekhaya kanjani? Uma ngabuthiwa angibuyele emuva ngizalelwe ekhaya elihlakazekile communication bengekho kahle between thina nabazali bethu abasizalayo kodwa ukhona umuntu obekuyena obenza isiqiniseko sokuthi ngaso sonke isikhathi sihlezi si right but ke uyazi ke uma uyingane kuyenze kuphume esandleni khona kunjalo. Mina ngikhuliswe uanti olamana nobaba. Ubaba ukhona umama ukhona but ke ngeyinkinga zasemhlabeni ubaba kadlalanga indima right for kuba umzali nomama naye ke I think ukuthi izinto ezenzeka phakathi kwakhe nobaba ezenza ukuthi kugcine icommunication ingekho phakathi kwethu sobathathu in fact thina izingane nababazali. Alright. Okay uyakhula ke ukhuliso auntie ukhulela ngengezwe kubala nendawo eziningi okhulele kuzo bekwenzakalani ugcina usithola ususeThekwini kanjalo. Okay ukusuka kwami ngisuke emakhaya ngizofunda ugrade 9 eThekwini. Masifika la eThekwini impilo ke ayizange ibe bemnandi yabanzima nje impela in such a way ukuthi umuntu ugcine esezibone secommit crime. Mina ngiqale ngadayisa ama drugs mina ekukhuleni kwami ngisasesikoleni ngebhadi ke umuntu okuyena wayengrecruitile washonela phambi kwami ebulawa abantu esasibasebenzela ngizimo zokuthi wayese drug addict esedla umsebenzi lo esiwusebenzayo then kwabe sekungiphoqa ukuthi nama ngibaleke mangibaleka ngabalekela ePitoli ngawuhlala nogogo omncane mangifika khona ePitoli ngihleli nogogo omncane nakhona futhi ngafika ngafunda ezinye izinto zecrime besenza imali laundering ngike khona ke sishintsha imali le eyifake siyenze ibe ucash nje bekukuningi nakhona ngabona ukuthi hayibona umuntu ezoboshwa ngabaleka ngabuyela emakhaya ilana ke ngifike ngazama khona ukushintsha khona ke impilo yami mase ngisemakhaya cause ngafike ngathi ake ngihlale phansi ke ngizifune mina ukuthi kahle sithini istory sami ngami. Then I decided ukuthi no ngcono ngibuyele esikoleni but on the other hand kuba nalento ethi uzobuyela kanjani esikoleni ngoba usuyayazi imali. Enye yezinto enzima ukuthi impilo esiphila kuyo especially mawuphila emakhaya usuwazi nemali uswazi nempilo esemalokishini kuba nzima ukuthi ke uqhubeke uphile ngalo ndlela. Ngabe ke mawubuka noma mawubuyele emuva njengamanje I'm sure usukhulile usufundile umntwenini omncane ongangosihle wangalesa sikhathi uthini kuye manje othanda imali? Mina ngifuna ukukhuluma ngami mina ukuze abantu bezo understand ngalesa sikhathi lesiya
nganginayo ichoice yokuthi ngingakwazi ukuphila impilo engcono ngaphandle kwe-crime, even though ibizodelaya somehow, kodwa ekugcineni bengizogcina ngumuntu oright. So what I'm trying to say is abantu abancane kulesi sikhathi esiphila kusona kuzomele babheke izinto abazenzayo, babheke i-environment abakhulela kuyona. Kumnandi ukwamukela isimo okhula ngaphansi kwaso, ngisho noma kuthiwa sinzima kangakanani, kodwa kufanele uzame ukwamukela ukuthi wena ukhula ngaphansi kwaleso simo, bese ubuka ama-opportunity angcono ukuthi ungaziphilisa kanjani. Umsebenzi yebo awukho la ngaphandle. Mina bengathi mina okungcono abantu abafunda ama-skills okungcono. Uma ufundile iskill kuba right because uyakwazi ukuphila, noma ke umsebenzi kuba nzima ukuthola, kodwa if uzoqhamuka nento ehlukile ebantwini nengqondo yakhe igijime wenze research ngaloyo into yakho, kuba ngconywana kunokuthi uhlale uzogcina sowenza i-crime bese u-avoid ne-peer pressure. Angikholelwa ke kuyona ke mina i-peer pressure, kodwa ikhona. Mina ngikholelwa kuyona i-peer pressure. Mina nginabangani mina esihamba nabo emaklabhini, angiphuzi kodwa angibhemi, futhi angiziboni nangelilodwa ilanga ngiphakamisa ibhodlela, of which lento ingomuntu ukuthi wena ufunani. Omunye umuntu angathi yena i-peer pressure wenza izinto ngoba ezibona zenziwa abantu abathile, then bese decide leyo nto ayidecidayo ke. Kodwa futhi leyo nto leyo isuke ingezi kusebenzele because masusenkingeni usuke uwedwa, masusenkingeni labangani osuke uyitshisa abangani bakho bayahamba abangane bakushiye baqhubeke nempilo, usale wena usenkingeni. Abanye bethu ba-addicted ema-drugsini njengamanje, abanye bethu bayahlukumezeka othandweni, kuningi nje singakuxoxa nje. Yabona nje into ye-GBV ukube kuya ngami mina ngabe ngithi mina akeke kuhlalwe nabo abantu besilisa kuzwakala eside labo ukuthi kwenzakalani kahle kahle. Umuntu azagcina esethatha isibhamu ebulala umuntu wakhe, ebulala izingane, agcine naye seyibulala. Kuningi mase nje wasithiwa sixoxe ingaphela usuku kuthiwa sixoxe izinto ezikanje. Ngiyabona ngempela luningi ulwazi lawe Sihle, ngiyabona futhi ukuthi lungasiza kakhulu. Kodwa mhlawumbe ke ake usithathe Sihle usibeke ukuthi ugcina kanjani ejele, wenzani? Ukungena kwami ejele ngangikhomithile i-fraud, ne-conspiracy, ne-theft. Bengisebenza kaSasa, senza amakhadi lawa akaSasa, sivuselela amakhadi akaSasa. Kodwa ekuhambeni kwesikhathi umuntu wagcina esefundile-ke indlela elula yokwenza imali, ibizwa ngezipoki leyo nto. Ukwazi ukuvusa umuntu ongekho aphile, asebenza abe-registered kwi-system, uphile ngaye until kuze mhlawumbe uthola ukuthi ibhenki noma inkampani iyabona ukuthi leli khadi leli linezinto eziningi elizenzayo. Uyakwazi ngekhadi elilodwa ukuthi uthenge ngalimoto, uthenge ngalifurniture, liphinde libe nemali, wenza amaloni. So kuba izinto eziningi, uthola ukuthi lo muntu zonke lezi zinto uyaqualify. Umbuzo uthi usuke qualify kanjani kuzona zonke lezi zinto? I-answer ke ithi uvela uzoqualify because i-profile isuke izokhandwa i-profile. Njengamanje mina ngisebenzi, kodwa mase kuthiwa ngiyafuna ukuyokwenza iloni, ngingakwazi ukuphuma ngambe ngiyokwenza i-profile. Ithi i-profile ngisebenza ngamasipala, ngihola kahle, zonke lezo zinto ngiyadeserve ukuthi ngibe neloni, bese ngithola iloni mhlawumbe ya 200,000 ngihambe ngiyokwenza whatever ngifuna ukuyenza. Okay, usungenile ke ejele, mhlawumbe nje into ekhona le, into okuhleze kukhulunywa ngayo futhi into okuhleze kuqashisa ngayo ukuthi ikhona lento yezipoki njalo. Mhlawumbe nina naniyenza ngaluphi uhlobo, nanokuthi ke wagcina ubanjwe kanjani? Thina ukuyenza kwethu besiyenza isisi research, besingavele sivuke nje kuseni sithi sizosenza isipoki. Sifuna ukwazi ukuthi kuze kuthiwa khona isipoki siqalaphi. Isipoki siqala emuva lapha yakandaba zabantu. Kunento ebizwa ngeregister lapha yakandaba zabantu ebeyisetshenziswa before u-94. Kubhalwa phansi inamba, amagama, ama-ID, yonke leyo nto. Abantu abaningi abagcwele lapha kulela register sebashona kodwa banawo ama-death certificate. Kudala umuntu bevele ashone namhlanje uyangcwatshwa, ushone ebusuku, the following day uyangcwatshwa.
after ukumngcwaba kana death certificate uyakwazi ukumvusa lowo muntu ngoba usuke esaphila kwisystem yase Home Affairs. Okay. And then bawuthi suke saphila. So ilento yokuthi benisebenzisa amagama abantu asebashona kodwa abangawenzanga ama death certificates usho ukuthi basekhona kuma system and then kube yibona bayizipoki. Lezi zipoki ninika bani? Izipoki isipoki uyakwazi ukuzenzela wena kube sakho. Sometimes uyakwazi ukumenzela umuntu omdayisele sona. Depending ukuthi information osukuna ngaleso sikhathi uzoyenzana. Esinye isipoki uyakwazi njengoba ngisho ukuthi uyakwazi uyamba uyothenga umuzi ngaso, uyothenga imoto ngaso. Esinye uyakwazi ukuthi usikhande kuba umuntu osebenzayo kodwa engasekho emhlabeni njalo ngenyanga uhola ngaye wena ubungasebenzi. Yo, okay. Ngifuna si understand sihle njengamanje kunomuntu obukela othi ngihlalele ekhaya hawufethu ukhuluma indaba enkulu kangaka ukuthi ngakwazi ukuthenga umuzi kanjani. Mhlawumbe ngaleso sikhathi wena ukwenza lokho awukwenza nenigcina nithola ninamalini. Kuyashiyana nje ukuthi usuke wenza malini kodwa umbukelo usengazenzela nje ama calculation akhe ukuthi uma ngabe uzokwenza amakhadi awu20 ngosuku noma angaphansi ka20 mhlawumbe u10 kuya ku20 o 3000 abawu20 noma abawu10 imalini usezozibalela yena kumbukela ukuthi imalini osukuyenza ngosuku ukhohle indaba yasemsebenzini yasemsebenzini wawikhipha nje mhlawumbe emva kwa6 months ngoba usubona ukuthi ayibizo zikukhulumisa ukuthi uyahola yona imali yakhe uyisebenzisa kanti khona le mali oyisebenzisayo esiceleni. Yo bangibala I think iyafika kuma million. So kahle sihlofuna usitshela ukuthi uke waba yimillionaire. Sike saba iwona ama millionaire but ke ngesimo sokuthi bekuganga abantu abanga understand nobungane besithanda ukushow off sihamba ngeemoto ezibizayo nje sihamba izindawo ezifensi nje sonke leso sikhathi yabo nje ukube lesa sikhathi lesi yonke le information ebesinayo noma sayisebenzisa ukuthi sifocus esikoleni sifunde umuntu ngabe ukude kakhulu yabo nje njengami imina ngedwa kubangani bami umuntu ongazanga alithola ithuba lokuthi afunde. Ngike ngaya kwenye university kodwa ngeke ngize ngisho ngegama nakhona ngaxoshisa ubugebengu ngoba sadla imali yokuvula lento ekuthiwa i-opening bash sabanjwa ke saba kwi-suspension ngo-2009 saba kwi-suspension for 5 years usuwaphela ku5 years ke umuntu kwi-suspension of which yayingekho i-university yayizokuthatha ngaleso sikhathi because usuke waganga wenza izinto ezirong esikoleni. Wangena sihle wawungana nongena ejele ubuneminyaka emingaki? I'm not too sure angikho kude kwizibalo ke manje kodwa ngiwango 89 mina ukuzalwa ngingene ejele ngo2014 ngaphinde ngabuyela futhi ngo2016 bengibuyeliselwa same case kodwa sekwenye into because inkantolo khathi siphuma yasitshela ukuthi bakhona abantu abayenzayo lento esibanjelwe yona kodwa abayenzi njengathi if njoba sesiphuma kuba khona izinto ezenzakalayo ezifana nalesi yenzile ama suspects okuqala kuzobe ithina it's either wenzile noma wenzanga uzoziphendulela enkantolo. Into eyangibuyisela ngo2016 ke khona ejele ileyo ukuthi ngasuke nje nga-approach abantu ngaqale nganqaba until kuze kufone someone. Uma kufona lo umuntu ebesivele sikade senza naye izinto before ngabe sengiyamsiza ngoba nawe ayekade empintshekile sekhona nedinga imali. Usiyangena ejele umncane unjalo ngenxa yokuthi ke ubusuyimillionaire. Yini uyifundile kakhulu ejele nanokuthi impilo ke ibe njani nje ukubeka umuntu esithombeni ukuthi ngabe ikhona lokho okuhleze kukhulunywa nabantu noma wena uexperience ngendlela yakho wedwa? Ijele engawusho mina likabili liyamshintsha umuntu futhi omunye umuntu liyamenza abe isihogo. Uma limshintsha umuntu uyangena ejele ufike ubone impilo yangaphakathi uthi mase uyibona impilo yangaphakathi ubone ukuthi ayingeke akuyona impilo engaphilwa umuntu lo kodwa ngoba sengikuyona kufanele uyamukele.
kunabafowethu abahleli lapha ngaphakathi ababoshela into engekho ngcono mina ngoba ngangiboshela into engiyaziyo. Bothi masinihleli senixoxa amacala eni noma ama-case eni ukuthi nigwetshwe kanjani ubone ukuthi ish yazi kube kuyenzeka ngabe ngithi akaphume lona ngisale ngithathe nalesi sigwebo sakhe asigwetshiwe ahamba engaphandle ngoba ayikho lento ayigwetshela. So sometimes ke mina I fail to understand isystem ukuthi isebenza kanjani. Ngisho so ukuthi uma ungabe utshala ngoba wazi ukuthi kukhona into ezohluma bese iyakuphilisa. Kodwa uyitshala kanjani into ongeke uzoyidle uzohamba uyothenga kamakhelwane. Engizama ukusho ngizama ukuthi ejele kunabafowethu abalokho bengena bephuma hayi ngoba bethanda i-rejection esiyitholayo ku-government noma kwi-community noma nje ngithi kwi-society as a whole because sine-stigma sokuthi wena uyisigebengu uyisiboshwa. Manje njalo uma ungabe ufaka ama-CV la ufuna khona umsebenzi bazokutshela ngendaba yokuthi une-criminal record ngesikwazi ukukuthatha kwasha kwacima kwavutha kanjani njani. Then ngaleso sikhathi once wathola leyo rejection obviously uzohlala ubhore kube siyabona ukuthi hayi labantu laba badlala ngami laba mina ngifike ngangena ejele ngonile ijele lafike langifundisa ukuthi impilo iphilwa kanjani iphi indlela engaba yiyona mhlambe engangenza ngibe ngcono. Kodwa sengingaphandle senginayo information yokuthi ngikwazi ukubona amaphutha ngizama ukulungisa amaphutha. Kodwa akekho umuntu ofuna ukuzisondeza eduze kwami then bese uyadecide yazi ngcono ngibuyele phakathi noma ngihambe ngiyoganga. Uma ngiboshwa ngizoboshwa ngoba vele ejele ke kuyaphileka ke futhi ijele futhi liyamkhanda umuntu isilwane liyami futhi omunye umuntu limenza abe right. Kodwa futhi uyakwazi ukuphila uma ngabe uzokwazi ukwamukela isimo sobhene naso ngaleso sikhathi. Sikhuluma naye uSihle Ntombela insizwa ke eyadlula ke intweni wagcina ke eseyithola esejele ngeke ngcene ngoba kade esho ke istory sakhe ukuthi ke yena ugcine ke ecommita ke ifraud ngezizathu ke athe wakubekela zona. Sihle njengamanje sikhuluma i-society noma izwe siphila kulo ayikho imali ayikho imisebenzi ngicabanga ukuthi nawe ezinye zezinto ezagcina zikuphushile kodwa ke njengamanje ususejele and ejele kukhulunywa izinto eziningi nangohlobo lwezinto ezisuke zenzeka khona mhlambe ukubeka nje umuntu esithombeni ukhona nomuntu okumfisela ukuthi no angeke uzukwazi noma kumuntu omncane olapha ekhaya ukuthi no angeke uzukwazi ukusurvive ngenxa ka1 no2 ngoba ezinye izinto abazizwayo abantwana basuke besakhula bezizwa ukuthi hayi kwenzeka ukuthi nokuthi ejele bagcina sebefuna ukuzenza ngaphandle kodwa benza into engayazi. Yo wayithinta indaba enkulu wesisi. Asiqale kanje. Iphutha lokuqala elenzakalayo ukuthi thina abantu esiphuma ejele sifuna ukulincoma ijele sithi lihle sibe sazi kahle ukuthi sihogo. Angizokhuluma kakhulu ngoba mina bengingawushaya umthetho ejele kodwa izinto engizibonile zenzeka zinzima kakhulu. Angimfiseli omunye umuntu ukuthi adlule kuzona kulezi zinto mina engiyibone zenzeka ejele. Ejele akukho mnandi ukuthi uhlale uvalelekile nje engathi inkukhu ekhuliswa ngogesi. Udla ngoba kuthanda bona yonke naloyo nto nokudla kwakhona uyabona ukuthi lokudla lokhu kube bungaphandle ngaba udli ngalendlela odla ngana zonke lezo zinto. Kodwa ke kusuke kuyindlela yokuphila. So I'm not saying ukuthi ugovernment akangabanikeza abafowethu abangaphakathi amalungelo kodwa kunezinto mina ezingazi understand ukuthi zenzeka kanjani. Ngiyafisa nje ngelinye ilanga kube khona i-debate whereby kuzokhulunywa ngo-perpetrator no-victim. U-victim ilo muntu lo osuke oniwe. Angithi mina sisingikudlwengolile mina. Wena woniwe imina. Kodwa ngalesikhathi icala lisaqulwa, liqalwa phansi liqulwa usukubalekile ngaleso sikhathi. Kodwa uma ngabe sengigwetshiwe mina awusabalekile wena
akekho umuntu onendaba nawe ukuthi i-damage engakanani eyenzakalile kuwena nazo zonke lezo zinto. Ngikushiswa yilokho ukuthi nami ngeke ngaba kwamanye ama-program ebengikwenze ejele ngaze ngagcina sengifacilitator nami. Ekufacilitatheni kwethu ububona ukuthi yabona lento le inzima lento le. Isiboshwa siyalungiselelwa ukuthi sizokhuluma no victim. Victim akekho aweyosana leya enga akafisa ukungibona nazo zonke lezi zinto. Kodwa mina ngiyafundiswa mina ukuthi how to deal with lo muntu le engiyakuyena ukuze ngizokwazi ukukhuluma naye ukuthi ngicela uxolo angixolele nazo zonke lezo zinto. So angizama ukuthi engathi makuthiwa ama-case kanjalo kube ukuthi ke sobabili angithi nami ngilungiselela ukuthi ngilenzele iphutha kodwa nalo omunye victim naye kube khona into ezomenza abe right. Ngoba manje uma ngabe sengifika mina ngithi ngizoxolisa ekubeni sengifundisiwe ngafundiswa ngo-anger management nazo zonke lezo zinto. Ejele ke khona into abayibiza ngo-CMC. U-CMC wona ukwazi ukuthi uzibone ukuthi ubhede kangakanani empilweni. Mhlawumbe kokuphaza bese acela ungichazele ukuthi u-CMC yini. U-CMC i-organization esiza iziboshwa. Okay, uma uboshwa ufika uboshwa amaphoyisa niliqula icala enkantolo ugwetshwe. Uma usugwetshiwe u-CMC uzophinda ufike uliqale phansi icala. Kahle kahle intention kusuke ukuthi bafuna ukwazi ukuthi what was the reason beyond yokuthi wenze leyo nto leyo. Then bazobe sebechecka zonke lezi zinto i-background yakho makufanele u-attend u-psychologist psychologist uzoyi-attenda, makufanele u-attend u-social worker uzo-attenda zonke lezo zinto. Mhlambe ungene ejele ngenxa ye-anger yokuthi ekhaya ukhule ku-abusive i-relationship noma ukhule kwi-family ebe-abusive nawe wagcina umuntu abusive. Kunezinto ezenzakalayo-ke ey'ncane abantu abayithatha for granted. I-background yethu i-account. Sometimes kunabantu abakhulele kwi-situation whereby umama nobaba bahlezi bexabana now and then. Kodwa ekuxabaneni kwabo uthola ukuthi after 5 minutes kube ngathi akaze kwenzeke lutho. Mina ngikholelwa ekuthenini isuke ingekho-ke into ozotshela ukuthi ayenzeka angayenzekile. Ngoba leyo nto leyo the moment uthula ungayixoxi ikukhanda isilwane. Leso silwane ngelinye ilanga uzozwe kuthiwa umuntu ubulele umndeni wagcina sezibulele naye nazo zonke lezo zinto. Kuningi nje okwenzakala but ijele nje egcineni alikho nje mnandi. Bese kuba iphutha elenzakalayo ke abafowethu laba abashaya umthetho ejele. Ngifuna ukukhuluma ngama-side amabili. For mina angikholelwe ekuthenini ukuthi umuntu ohlalile ejele wahlala u20 years noma wahlala u15 years noma wahlala leso sikhathi asihlalile ukuthi angakwazi ukuhamba yofundisa umuntu wangaphandle inombolo. Angikholelwa kuleyo nto. Kodwa umuntu ongenza leyo nto umuntu ozofika namhlanje ejele ahlale lo 2 days bese psychologically kunalento eyenzakalayo ke psychologically abantu bazothi uma uphuma ejele wisilwane. Then ke laba abanye basuke besajabulela ukuthi bakwazi ukukhuluma leya language ke yakhona ke engajwayelekile bese afuna umuntu ukuzenza i-steering la ngaphandle azenza into eyazi izinto nani kanti uzokufundisa into errong. Kwelinye ilanga uzoboshwa la mase befika abanikazi bayo lento beyifuna kuwena. Usunenkinga ngoba uzobe ukhuluma into ongayazi futhi uyifundiswa kwawuyena umuntu ongayazi. Umuntu ongayazi into uyathanda ukukhuluma ngento ayenze as if yakhe ebengayazi. Efuna ukuba i-role model nje engekho right emphakathini. Asambe ukuthi ke uyayizwela. Okay, ukhuluma ngendaba la ye-anger. Sihle kuyiqiniso nawe usiphila kwi-society eyodwa. Kunabantu njengamanje ocasukile. Ocasuke sometimes ugcine uhamba uyoshaya umuntu.
ucasuke ukubulala umuntu ucasuke kunomuntu uzothi nje ngifuna ukuyoshaya le ntombazane ethatha indoda yami kugcina labantu bonke bazele labantu bonke bawobaba bonke labantu mhlawumbe uthola ukuthi omunye uphethe ngisho ibandla ngokulawula ukucasuka agcina umuntu eseyithola esesendaweni noma ke agcina eseyithola esesejele noma ke esekhokhela lokho mhlawumbe kuthini kumuntu indaba zokulawula ukucasuka ngoba ezinye izinto zikhoze ukuthi ngithathe isinqumo ngicasukile njengomuntu oke waba ngaphakathi njengomuntu okufundile ukulawula ulaka noma ukucasuka yini engasiza abantu ongayisho kubona kunama program akhona asizayo ikhona iprogram engamanagement ikhona iprogram yecriminology edila nabantu abanjengathi abenzile izinto eze cyber crime ikhona iprogram sexual offense substance abuse engamanagement crossroad zonke lezi zinto kubalekile even if noma kuthiwa unayi anger kodwa kubalekile ukuthi engathi ungakuzi attend lawo ma program lawo ukuze uzokwazi ukufunda izinto eziningi empilweni kodwa esiza kakhulu nayo zonke ilecture iCrossroad kwiCrossroad usuku usuya khona kwiCrossroad ila usuku usuzokwazi ke manje ukuzibona ukuthi uzokwazi ukuphila noma ngeke uzokwazi ukuphila ngoba usuku usufundisiwe ngeanger wafundiswa psychological wafundiswa emotionally wafundiswa izinto eziningi then ke kwi-crossroad ke u-crossroad ufana no-4-way stop la wena sekufanele uqhamuke khona ne-decision ukuthi mina njengamanje ngifuna ukuphila lempilo engiyiphilayo noma ngifuna ukuyenza impilo yami ibe worse noma ngifuna ukuyenza ibe nzima ngaphezulu kwalokho ezikona noma ngifuna ukuphila impilo e-right of which uyafana nomuntu noma uyafana nemoto eserobotini ukuthi njengoba ngila empambaneni zomgaqo ayiphi indlela ekufanele ngiyithathe ukuze impilo yami izoba right so akhona kama organization ke akwazi ukusiza ngalezo zinto nathi nje kwenye iorganization abayibiza ngeThulelithi Thuleleni crime and substance abuse zikhona izinto ezikanjalo noma ke kunezinto eziningi ezenzakalayo ukubona ukuthi iyabona ke le idinga abantu abayifundele lento kodwa ngesinye isikhathi mina ngiyaye ngithi kungcono ukufundiswa umuntu odlulile kuloyonto angisho ukuthi laba abayifundele abangazange badlule kuyona abekho right ne-experience naye iyacounta nayo kuzona zonke izinto ezenzayo because omunye umuntu uzoza ngencwadi uma sewukhuluma nge-experience sekuyinkinga ke manje akasakwazi manje seningabe ngathi manje anzwani kanti wena ufuna ukuthi usizakale somehow so ilezo zinto nje ezingasiza abantu so i-anger uyakwazi ukuyicontrola ke kuhlukaneka ama-anger management kunama phile akhona ahlukahlukene ukuthi how do you avoid i-anger noma how to deal nayo i-anger nazo zonke lezo zinto kodwa ke kuzona zonke lezo zinto uma uza ku-sexual offense into engayifunda mina yabona into ekuthiwa i-rape ave inkinga because abantu abaningi bazi ukuthi uma ngabe kuthiwa i-rape uthi ulale nomuntu ngenkani kanti anginjalo uma ngakhuluma iphutha i-rape ihlukene mhlambe kawu-6 noma kawu-7 iney'gwebo zakhona engafani so abantu engathi bengakwazi ukufunda ukuthi i-rape njengoba ihlukene kaningi kanje mangenza ukuthi ngenzani mangenza ukuthi ngenzani because ngelinye ilanga uyoyenza leyo nto uqhamuka umuntu umpathe la kanti umuntu uyawazi umthetho hamba ukuvulela icala uvela uzibona usugwetshwa 6 months nje ejele kuthiwa urapile wena engqondweni yakho uthi hayi badlala ngami laba angizange ngize ngilale naye kasho acima kanjani kanti it's a part of i-rape. So indlela esenza ngayo kubantu besifazane nangendlela esenza ngayo kubantu besilisa ngoba bakhona nabesifazane ababoshelwe rape. Kuyenzeka bayaba khona bayaba khona bakhona sake sababona ngaphakathi ababoshelwa amakhisi kanjalo kuningi ziningi izinto ezenzakala ezinye izinto uzozibuza ukuthi ilento is ufike kanjani kule decision ukuthi uzogcina sewenza into kanje but ke mina ke
ngiyaye ngithi mina angikwazi ukumblame umuntu noma ngize ngikhuluma izinto eziningi ehlulwa ilokhuzana ibail ya 50 rand. Ngiyazibuza ukuthi kanti lo muntu la makhamera nazo zonke lezi zinto ayintshontshayo sithini isitori sakho wagcina umuntu eseyohlala nje u24 hours for ukuthi uhlulekile ukukhipha ibail ya 50 rand. Nezinye izinto nje abantu abazenza just for fun, abanye bayayiphilisa ngayo. I know ukuthi kunabantu abathi mabengibuka bangibuke as a role model yabo. Angifuni ukungasho kungiphatha kabi lokho mina because abanye abantu babone ngathi yinhle into ekade ngiyenza kanti ayikho right. Elinye ilanga nje ngiye ngathola nje i-call one of my friend uyangitshela mngani wami bengiku TikTok i-ladies chat ntontoni amantombazana aplazo manazo 100 akufuna high and low. Ngingenile nje nami bathi bayakufuna manje bafuna umuntu okwaziyo nani ngabisa comment ngathola nje ngalalela nazo zonke lezo zinto. So leyo nto leyo kumina ayiyenzi sense kumina. I know ukuthi ke mhlawumbe abanye abantu bazothi mhlawumbe ngiyi-pride or something. Akusiyi pride. It's all about ukuthi umuntu kufanele ungafisi ukuba seyicathulweni zomunye umuntu because lezo yicathulo uma ngasethiwa zigqoke nje lo 2 minutes ngeke uzozigqoka ngendlela ezishisa ngayo.